Ngifuna ukukhuluma ngalama players awu-2 ePirates uFan Rooyen. Ngize ngabuza omunye ubhuti ngijwayele ukumlalela nayikhuluma ibhola cause uyalazi ibhola. NguFan Rooyen. There is khona isource ekuFan Rooyen man. Akwazi ukuthi idlala iPirates ungamnothisi uFan Rooyen futhi egamini yayizolo nje hayi uzibonakalisile uFan Rooyen udlalile uFan Rooyen. Awuyalazi ibhola lo mfanazi? Yes uyalazi. uFan Rooyen ukwazi ukuya emuva, ukwazi ukuya phambili. And there is no way ukuthi angaba khona ungamnothisi cause you make sure ukuthi uyazi advertise ukuthi ngikhona and uyalwa lapha emuva, uyalwa. Bengimbhekile. Hayi uyalazi ibhola shem. Hayi uyalazi ibhola uFan Rooyen and ngifuna ukukhuluma nangombukazi. Mbukazi. Kanamanye amaphasa aphuma kumbokazi. Ngathi akanawo 19 guys. Ngathi akanawo 19. Khona ama special passes anawo. Ngathi akanawo 19. Bengibanotisile nje kule game yeSundowns bengibabhekile. Was like wow. Phela into enhle iyanconywa hayi ngoba nakho bengasiye beteam yakho kumele ungakhulumi. Into enhle iyanconywa.